Yes, Cindy Fetch. I don't know what happened. I don't know what's wrong right now. I tried to be a good guy and I tried to be faithful. I don't know what's wrong. Since when, Cindy? Since when? Oh, I'm fit to Dalile. Hi man, yo. Why ngikhumbula into eyibhadi kanje ngesession important kanje? Akingekhanya ubhala i-tattoo yazi. Hoya. Treally morena la masaba la tana wenzi edinna. Usende balelena. Ngwana WaHao lena. Treally morena la masaba la tana wenzi edinna. Usende balelena. Ngwana WaHao lena. Haya! Usekhukhethe kwenze njani manje uma ngumsindo manje endlebeni zami? Hayi mina ukuthi ngibona umuntu omiswe kwesihlahla yabo. Manje njengoba ngifuna opponent engizoyi-challenge ngabe sengithi yazini thi ngizokhahlela isihlahla ngithi uqinise nami inyawo zami. Eshala nathi imhlolo. Manaka umuntu ome kanjani uma ngathi isihlahla? Umuntu ome njengehlahla umuntu ome kanje. Maye uchaza ukuthi mina ngime kanjalo yazi uyangijwayela mfana wami. Wena ojwayela mina kabi. Wena uthatha intombi yami oyinika leyo mngane wakho uhamba ngathi wele emgodini. Umngane wami uhamba ngathi wele emgodini. Yayilwane ngingamazi nje ethi njalo mafika endaweni sithola utshwala bamahala. And mase kaloku ubhizi yangitheka lana ama-post ithombe zakhe noSindi. As if mina noSindi asinayo only I mean ama-video wethu laphana ku-internet. Maye wena uchaza ukuthi wena nentombi yakho ne-account yenu nu-2 kuphela. Hayi yabona-ke wena sofuna ukuhamba uqamba amanga manje indaba ongazazi. Hayi bukhethi. Hayi. Ngiyazi abukhethi kodwa bajwayela. Wethu. Wathathu kuzo zonke indawo bengakulinda kuzona mfowethu wena wakhetha ukuthi ngokulinde ekhoneni yini uyangifuna lo cabanga sengifuna indoda ngingazibulala. Oh wena uchaza ukuthi awuhambelani ne-lgbtq+ futhi awuyona ingxenye yayo. Hey cha baba ngisho njalo anginankinga nayo. Ufuna ukuthini kahle uyayithanda Hey skora baba siyeke le ndaba. Hey operation yakhe iphumelele ke. Operation takes in away from Kulket. Yona le engingayazi. Ngiyajabula ukuza lokho mngane wami. Ndeke kumamelelana ngiyena umngane wakho. Aphile nangililodi la ngombizo ngomngane wakho. Futhi kahle ubukade uyenzelani le operation? Dada uSindi beyangekho happy no Kulket. So mina operation yami ukuthi ngisave lo mntwana koKhet yabona. All right. Ngikhohle ukukutshela ke mfana ukuthi labantu labo u2 Khet nayo uSindi basebane account yama hot lapha ku internet. Hayi. Yabona ke wena soqalile uspread amanga ngami ngendaba ehalf. Khet fike nini la? Kade ngifikile lana and ngikuzwe konke nokuthi uThato uyigay and uyakufuna. I'm not gay, twist the story manje wena yibo. Mina ngicini ngokusitwista kuphela. Ngitshela izwe lonke ukuthi wena uyigay no refile ngizomtshela ukuthi beware of Thato. Ke nje ulingi uzobona isokwenzana. Sorry, angisaboni blind. Ngikuphi la? Mina stile nale out. Fast. Ungabi weak mfana. Uthuswa ile slima. Hayi man ayi uthi ngihambe la futhi wena hamba la vai ungazi ukhetha ama feelings for me. No, cabanga sekhetha ama feelings wena nje. Ana sekhaba sabangangibulala yo. Ukhalelani. Mshabelebe ngathi uphuthu namazi Dela refang ngifana ngithi ungalobuzi Bebathi ngiyedwa ngabathumela ngedosi Bangipaphathisa akhishima izilili mfana ngabahlanganisa Abeze ngomningi khona ngizobahlanganisa Angeke ngibahlengise mfana ngizobatetemisa Yabala ngiyacima ngithi phela ngididisa